Bayitha-ke uyazidanga umvulo kwizwi loMzantsi FM lobilobi suka khona kwakhi-radio kanti Dr. Khehlelezi rhoqo xa ngaba ngomvulo usuka khona intumantumane edumezizweni madoda kumhla 8 namhlanje kuMarch 2021 ngomvulo enzukwini namhlanje themba bonke abantu ke usuku abathe balibona konke bebekwenza nje dokotela bakwenze kahle kodwa basingapholisa imaseko ngoba sekunjalo ngongelixesha dokotela ndumandumane edumezizweni ndumandumane edumezizweni isithatha somdlebe nontela mzimba bejembeje fasone mpandla iswa samadoda ayibomvu nilaba setete nabasenyimba nemkhotho kwasikazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba ithithi umndeni ngiyakhuleka gogo ngiyakhuleka mkhulu kunjalo manikiniki into endala sengilana manje hayi sawuphaka mfowethu kubalaleli bonke bezwi loMzantsi abaphandle mfowethu kwaseGoli abase Cape Town abasempumalanga yonke indawo ba overseas namhlanje sithi kushubile it's time for ukuthi mfowethu sithi uKhehlelezi uligqoka kanjani ijazi lobuprofessor ake uyenze lento kade wagcina ukuyenza emsakazweni kuzoshuba namhlanje lobilobi mfowethu asihlale kubo sekulate akunjalo dokotela namhlanje nkubene gama kakhulu sithi izinto sami emnxebeni sokwazi basiqhagamtshelane ku 0604807164 njengesithembiso ke udokotela Lensenzile namhlanje uzothi njanika abantu beze ngaphambile ababhekela into zabo kodwa before sihambe si-apho dokotela ecaweni andifuni sidlule abantu befikile ecaweni ungakange uthethe ngaye lo nto mfowethu sizobonga kakhulu okokuqala sibonge kakhulu especially besikhona 2 days it was on Friday and Saturday sibonge kakhulu mfowethu abantu abamnyama babesa support omunye umuntu omnyama abantu bafikile ngobuningi babo and let's hope izinto zokwenzeka abantu bazosinda bathula ubufakazi uma unento kaKhehlelezi thula ubufakazi bese sithi mfowethu sikhulume ngendaba yenkonzo Sunday kwakugcwele ngendlela isimanga ngiyabona ingenzeka nginika omnye umqondo cha ngathi ngizoyikhipha mfowethu ngimisa itende ngizokhuluma nekhansela ngimisa itende nje eduze kwakwami elikhulu manje abantu ukuze bangene bonke ngoba basuke beze enkonzweni bagcine bangakwazi ukungena izinto ziyenzeka ukuze futhi ngikwazi nokumove etendeni ukhumbule uzokhumbula ukuthi Sunday ngiseMaritzburg Sunday ngo6 o'clock ngizobe ngise-City Hall eMaritzburg bonke abantu abaphelele unogogo nobaba ogulayo nosisi ogulayo whoever wonke umuntu kungenwa mahala 6 o'clock babe sebekhona ama products yakho Khehlelezi azobe khona imoto zobe zikhona ziphethe ama products yakho Khehlelezi kungenwa mahala kuzoshuba mfowethu lento ekseni 6 inkonzi yangena izoziphele ngo11 o'clock yaphela ekseni 6 7 8 9 10 11 5 hours after that sengiyabuyela eThekwini ngiyojoin inkonzo yaseZayoni wonke umuntu mfowethu akafike lento engizoyenza la ama highlights eMaritzburg ngiyofaka umake ngiyathi uKhehlelezi ulo vile ke mphulaphuli 0604807164 and futhi ungalibali ungena ku YouTube channel ka Dr. Khehlelezi ukwazi ukuthola kabanzi nokunyeke nakhona ku Facebook bakhona abaphulaphuli bafuna ungena ku Facebook bathini mebebhala nyanga yodumo mzo ilapho mfowethu ku Facebook page abantu abafuna ungibuka njengamanje ngoba siyenza live le yenziwa live ke mphulaphuli sihambe siyamnqobeni ku 0604807164 uDr. Khehlelezi ezokwenza madoda wathi mkhayeka wena ndiyeke ndenze kwami nazo dokotela niqhubeni sekubulisa molekhaya ninjani tata sikhona tata nakudokotela bengibumelele kumkhulu yaphela mkhulu siyaphila baba ninjani hayi bengacela nje ubaba angibhekele ngizama ukuthi kanjani ukuphi baba ukuphi nendawo tata ngisembumbulo baba uthi umoya ongcwele ngabe siyakukhulekela kube sengathi namanje kodwa qobo ikhona into esifuna kuwena ngathi mina sifuna wathi umoya ongcwele ikhona into eyisigcwagcwa ohamba nayo wena baba bekufanele ukuthi kodwa qobo sikhona isikhathi la owangathi kodwa qobo kwafanele bese ngathi uyaboshwa uboshwele into ongayazi uhamba nethunzela imnyama baba elikuyakhela izitha eziloko ezivuka zikulandela yathi inkulumo yasezwini ukhona umuntu wesifazane owachithekela isisu lesisu engisibona mina kuyesakho njengomuntu engathi awugezekanga ungaba umuntu ongabe ohamba ngathi ekhaya makudlula abantu abagezwa ekhaya kuwe wathi umoya ongcwele lento baba iyakwembatha kakhulu njengomuntu engathi manje mangikhuluma nawe baba ukhona isifo ohamba naso baba uyagula njengamanje njengomuntu engathi egazini uyancipha uyaphela kancane kancane wathi umoya asilandele lento kakhulu thina singayeka ngazi baba awukhulume nami ngizwe kunjalo baba
awuhambe ngelinye ilanga uthola into okuthiwa ispirit ebese uthola usawuthi wamatshe ebese ngathi sikuthoba izinyawo zakho manje kukhona into ohamba nayo ewumeqo phansi njengoba engizwele izinyawo zingathi ziyahlaba kancane kumanje ngikhuluma ngento eyenzakalayo ngoba lezi inyawo zakho baba oluka left lusazohamba lumile into engathi isilonda lugcine libe sengathi liyanqunywa ngoba uma usekhona ekhaya komalume akho ukhona umuntu adlula edlule sephethe ushukela lento baba ibuya kwese ngathi ifuna ukunembatha nonke njengomuntu angathi kwayisembhedeni ekamereni akusenzeki kahle kuwe akunjalo kumanje ngitetokhona bengasaphambisha amabhuku inyawo zibonile izaneni njengoba ngisho ngithi inyawo zakho baba angizizwa kahle ngibona zimilwa izilonda njengomuntu angathi namanje singaze kube sengathi lika left lugcina liyonqunywa beba bekufanele kwesengathi mina ngithi mina walahle lawo mabhuzu ngoba into vele ukufa baba kwangena ngento engathi izicathulo zasemsebenzini njengomuntu angathi lento yenziwa isi affect izitho zakho sangasese kunjalo thank you baba yebo Kakhulu sibulele kakhulu sikhule phambili enkqubeni egama la isinto sami kwiZilo Mzansi FM masithabathe mhlambi ke usanda kungena enkqubeni hlelo Dr Khethelezi enkqubeni Molekhaya sawona molo unjani tata yaphila njani sikhona tata noko khuluma nayo dokotela ukho yebo dokotela yaphila siyaphila baba ninjani sikhuluma le baba dokotela ngibele khona noma ngalo awuphinda ubanike iplendawo ngicela ukuba anonymous khona la indwe baba endwedwe uthi umoya ingcwele noma ungazifihle kodwa umoya usukhulumile kodwa sizawuhlonipha ithi inkulumo yasesibini kayise ngabe ngiyakhulekisa okokuqala wena baba kunesikhathi la okwakufanele bese ngathi uyahamba uyemntwini uyofuna ukuthi nawe wenzele into engathi ingubo noma uyofuna ukuthi nawe engathi uyambulwa yazi baba uthi umoya ingcwele ngabe ngiyanistop ekhaya ngithi ake nikahleni ukushisa impepho ikhona into esekambe yagangelwa emsamo njengomuntu engathi kodwa qoba bebefuna ukuthi babulala into engathi umndeni wathi umoya engcele bekufanele nithi manifuya kube sengathi kulahlela into ezimfuyo kufe nezimoto wathi umoya engcele kukhona isiphiwo owazala naso wena kwathi umoya engcele kunomsindo leli khaya othi wena uhleli kulo njengomuntu engathi wena kodwa ungagcina ucabanga ukuphuma noma uyoqasha kwenye indawo ngoba baxabene abantu baze banukana ngisho nobuthakathi yathina inkulumo yasesibini wena kayise mawulele kunempi oyibambe ebusuku njalo bekufanele bese ngathi kungamuka ubuthongo mangishaya u2:30 ekseni ngoba kunalento ekuvakashelayo wathi umoya ngcwele wena into mayizokwenzeka uqala uyibone ebusuku baba wathi moya asikhulekele lento thina singayi uke wathi umoya ngcwele angimemeza umuntu abathu Nkosi yami Jesus khuluma ngizwe baba dokotela kona kunjalo ngoba manje ngibe na ubambe kancane isuku baba lento ikwenza makushaya u2:30 eintathakusa kunento ekuvakashelayo kanti idlozi lasekhaya kumokama wakho linenhlanhla kakhulu noma li strong alifuni ukuvuma ngawe ngoba wena bafuna ukukuthwebula umqondo ngelinye ilanga usazovuka uyile embhedeni kube sengathi ulala ugqokile under uthi mawuvuka ubhlukwe lingasekho kube sengathi ungazi ukuthi wena ikhunyule ubani baba fike esontweni next week noma ungafika Sunday kuleli lasemini isonto ngizobe ngikhona ngizokusiza mahala kuleli sonto esiyamina ya baba ngikhona hayi sokuya baba ngikufika nomsezayo amen. Alright, kule phambili sabathomnye futhi umphulaphula usive bamhlamba ngabothini amashumi mane anesibhozo ibethile insimbi yesixhenxe kwiZilo Mzansi ekubulisa Molekhaya kwiZilo Mzansi Molekhaya Hello? yebo ma Yebo sawubona. Bengisacela umkhulu angithintele. Kubalekile ukusho uba ukwephi indawo zesazi baka lo mkhulu lokumanyela kweziphi indawo negama xa ngabe ungena ngxaki ungathi nje awuthintele mkhulu. Mamdlovu ukhuluma yinanda. Good. Mamdlovu yazi uthi umoya engcwele ngiqoqa abantwana bakho njengamanje mangikhuluma nawe uma uloko nawe ufuna ukuyifihla kuthiwa ngiqoqa abantwana bakho mangibaqoqa kunalomntwana okade kufanele bese ngathi uyaduka yazi mama kunombango ovuka uthinta indawo noma kunombango ovuka uthinte isimo sento indawo yokufihla ikhanda straight
njengomuntu engathi kunokukhuluma okuzohamba kusuke kuthinta ugesi okukhanyiswa ngawo njengomuntu engaze ngibuze ngithi mama kanti ukhokhela phi lo gesi noma kanti udonsaphi ngoba kunento ezawubuya kube sengathi kufake ekukhulumeni mama endaweni lapho wena uhlala khona awuthandeki uze wathi umoya oyingcwele kunomama ongafuni ukuhlukana nezindaba zakho njengomuntu engathi ngaze kuntshontsha ingane yakho iduke straight wena usazofika kimi uthi ngidukelwe ingane noma lengane iphume nayo ithi ya lapha kodwa isabuyanga wathi umoya oyingcwele mama bake bakuzama wena njengomuntu angathi namanje kukhona uplastic wase Shoprite owuboshelwe ngumthi wangathi uyatshingwa endaweni wawuthatha lo plastic unganakile wawulahla kwangathi kunento engenayo eyangena ngesandla sakho saka right yagijima njengenkwantshu wathi uMongcwele kumanje unenkinga mama njengomuntu ongahlala kube sengathi uphathwa into engathi isinye kodwa lento kube sengathi lesinye siyashintsha kube sengathi sisu sigcina siyakhipha wathi moya asilandele kakhulu ngoba mama kukhona umuntu ekhaya kini owabalekela into engathi ibungoma owakufale kube sengathi uyathwasa wathi moya lento iyakwembatha njengomuntu engathi wena ungathi mawulele ebusuku uphuphe izangoma yathi inkulumo yasezwini mama uke wahamba wena wazwa ufika kwelinye isonto lapho akwafika wakhona wanikela ngemali u20 wathi uMongcwele ukhona umuntu wayekumonitor njengomuntu engathi namanje ikhona imali wayifaka ukuthi uyanikela kanti lo muntu uzoyithatha le mali ayokuthwebula ngayo ngoba kwayimanje wena bekufanele ukuthi ngabe kunesikhathi oke wahamba wazama ukudayisa kwangathi izinto ziyama yathi inkulumo yasezwini kodwa kumile yonke into ayikho into eyenzakalayo ngawe. Amen kunjalo. Amen ngiyabonga. Kosimo masiyabona correct khona phambili ke ngalixesha sibheka umntu proper basipha mhlawumbe ngabe uthini yena akweyiphi indawo iqhubeni siyakubulisa Mordecai. Hello? Yes kunjani baba? Saphila ukhuluma noSindiso Mkhize. Kawaze. Yebo. Ngicela udokotela. Usekhona Kawaze? Yebo ngikhona. Ukweyiphi indawo? Ukawazela madoda. Ukweyiphi indawo tata? Sathena nene emsebenzini. Lo baba lobi umele ukukhuluma nami uthi uMongcwele kunento okufanele ngabe ngifaka isignature yakhe kuthiwe ithini ID number yakho ayisho kunabantu abasazomfroda noma bamthathela imali yakhe ngendlela engaqondakali yazi baba kunabantu abaloke bekulandela befuna iID yakho bangaloke bekufonela labantu bathi sicela ama details akho kunemali ofanele ingene kuwathi uMongcwele baba kunezigebengu ezikulandela wena kunomuntu osazovula ikweleti ngegama lakho Nkosi yami Jesus my Lord. Yes yazi uthi uMongcwele baba awuyochecka kahle man Nkosi yami Jesus uye kulabantu abacheck ucredit bureau baba ngikubona useyikweletini lento iyakhuluma manje uthi umkhulu kimi no man lo muntu kunesikweleti esesivulwe ngaye baba uzothola igama lakho selingcolile njengomuntu engathi unga blacklistwa kanti ungazi ukuthi nawe wenze kanjani kunomuntu wafroda baba wasebenzisa into ngathi iyamagama akho njengamanje ngikubona mina uzama ukuqhushalaza uyaphambili akuyeki baba wena bekufanele ukuthi usuke wasinde ngozini yemoto kabili ngoba uma ngiloke ngithi ngiyalandela baba uthi uMongcwele ngifuna omunye umfana owakwazenza umngani yazi ngabe sesigodleni bengiyothi mina uyamazini uzibani ngoba ukhona umuntu baba obuya kabi kodwa qobo wathi uMongcwele lo muntu wakamkhize ngiyaxolisa mani angimshongo kodwa owakamkhize njengomuntu engathi angabuya zalo kodwa wakufanele kumoshe empilweni yakho bese ngathi namanje kunento akuntshontshela yona ezimali wathi uMongcwele kunesikhathi lapho ke wantshontshelwa khona waziwayibuza na ukuthi kanti kwenzakalani ngoba into yamasibomle leyo ukulandelela ngazi nami noma uyangizwa yini kodwa kunengozi yemoto ezokwengama maduze. Hayi ngiyavuma dokotela ngiyakwazi ukusho. Yeah. Oh. Ay, inkosi kakhulu siyabonga kakhulu sikhona phambili sibathe umphulaphula ku 060 4807164 ngiqhubeke sikubulisa Mordecai. Hello? Ukwezi lo Mzansi siyakubulisa Mordecai. Yebo sawona ukhuluma isiphiwe eBluff. Put isiphiwe eBluff. Yeah. Yeah baba. Yebo. Ngiyabeka plan ngicela football umfundisa phela. Baba wami uthi uMongcwele okoqala asifuna ubaba wakho okuzalayo. Uma sifuna ubaba wakho okuzalayo baba kunento okufanele besingathi iqiniso esihamba siyoyifuna kwenye indawo ngithi mina akantweni uzalwaphi
noma kunomsebenzi ofanele wenzelwe kodwa uzoyenzelwa ekhaya kubuka baba wakho angazi mina ukuthi ukhulele kwesiphi isibongo kodwa uthi umoya oyingcwele fika kimi sihlale phansi silandele qala sifuna ubaba wakho kube sengathi namanje siyahamba size siwele enye indawo ngithi mina siwele umfula sivele siwele futhi umfula siyofuna ekhaya kubuka baba wakho ngoba kuneqiniso kufanele liphume ngokuthi wena uzale kaphi ngoba ikhona into baba ehambe kube sengathi izinto azihlangani manje wathi umoya oyingcwele wena ungaphupha abanye abantu ongabazi ngoba namanje kukhona into eyiqiniso ethinta umndeni wakho njengomuntu engathi namanje kodwa qobo kukhona isimo sento ezimali okufanele ngabe yahlala esandleni sakho kodwa lento ayihlali yazi baba mawuthuthu khona uthi umoya oyingcwele angifuni umntwana ona 3 years njengamanje ongayena wakho kodwa kuthiwa wakho wathi umoya oyingcwele ayikho lento njengomuntu engathi wena ungondla wondle kanti wondla umntwana ongayena wakho wathi umoya oyingcwele lo mntwana una 3 years yathi inkulumo yasezibhina bese yayiphulekela lento thina singayiyeki ikhuluma ngizwe Jesus my Lord hayi ngiyayizwa okay Jesus my Lord ngitita nje kodwa baba ngiyezwa ngicela baba usondele kimi kunento fanele silandele ngale ngane siphinde silandele futhi ngalomntwana wakho ngithi mina no man kunomntwana oyintombazane ongididayo osulelwa kuwe ngendlela engayazi ngiyabona Danke Awuphinde baba. ngifike esontweni ungafika esontweni ungafika esigodlweni kodwa le ijulile ifuna esigodlweni ngiyabona Right, ngikube negama la isinto sami kwesilomzansi FM 0604807164 silandumandumani ngalixesha enqubeni sekubulisa molokhana. yebo sabona Yebo baba. yebo khuluma noJonathan eMpumalanga Udumisane eMpumalanga. uJonathan eMpumalanga Oh Jonathan eMpumalanga. yebo yababa uJonathan yebo mkhulu uthi umoya oyingcwele kukhona into ezawubuya kube sengathi umsebenzi ozawunikwa njengomuntu engathi wena ungaba yiowner hayi owner lamatekisi njengomuntu engathi ungaba yidirector yecompany thizeni kuthiwa ngifune iCK document okwakufanele bese ngathi wena uyayivula kodwa le CK document ngithi mina 2013 stroke something ngathi mina yindaba thi umoya oyingcwele kunenkampani okwakufanele bese ngathi uyibiza ngomkhulu wakho noma uyibiza ngegama lasekhaya komalume wakho wathi umoya oyingcwele yazi kunomsebenzi okufanele ngabe kodwa qobo wena ngabe usutholile kodwa eyimind thizeni ematrackini yathi inkulumo ikhona into elokuhlehla bhuti wami ihlehle emva kodwa sekuseduze phambili kukhona kodwa lento elokublockile wathi umoya oyingcwele kufanele ublocke ngoba uthi umoya oyingcwele kimi angifune unyaka ka2002 ngathi 2002 kwakunini mkhulu wathi umkhulu ngomhla ka17 kuJune kukhona imbuzi eyalahleka ngathi inkosi yami 2002 ngangikuphi wathi umkhulu no man angazi noma wawufunda isikole noma kanjani kodwa kukhona into eyasetshenziswa kwasetshenzwa ngento engathi isiphandla noma isikhumba sembuzi eyayikade imnyama wathi umoya oyingcwele kuthe kusuka lapha izinto ekhaya kini zangaba zinhle kahle kunenyanga eyabizwe ekhaya ngo2009 ekhaya kini ukuthi izoqinisa noma izolapha igceke wathi umoya oyingcwele lenyanga kodwa yabuya ngathi iphendula izinto ngoba yabona ukuthi nini ekhaya kini abantu abaningi bazale bemphethe ngoba angazi mina noma ekhaya komalume wakho kunamawele yini ngoba ukhona into yamawele engididayo njengomuntu angathi unesiphiwo naso wena kodwa bayasivala lesi siphiwo my father Nkosi yami Ngiza akuthiyo ngikona nazo my father Jesus ikhona nezinto ezibone esuku bathi anga believe ukuthi izakalane because ngazi nje ukuthi isebenza kanjani Yabonga babami uzofika ngelinye ilanga uzofika sizojika izinto uyofika esontweni my father ufika esontweni baba sikusize my father uyivula angizwa baba ngivele company lena entertainment because it's company yabonga baba thank you siyabonga Enkosi kakhulu masibulele ku0604807164 enkubeni siyakubulisa kwesilomzansi molokhana. Ngiyabingelela baba umfrezi njani? Sikhona tata Khondo kunjani? Ngiyaphila nami uvukani nje ohlala emaphephetheni. yebo baba Yebo baba. Udokotela udokotela mhlolele baba. baba uvukani uthi umoya oyingcwele kimi kunomuntu ekhaya kini Nkosi yami Jesus yazi lo muntu angazi mina kuthiwa ngikhulume ngonyaka ka1987 ngoJuly 4 angazi lo muntu owazalwa ngaleyo nyaka 1987 July 4
emndenini wathi umoya engcwele bekufanele ngabe ngiyabemeza igama kodwa ngeke ngize ngimemeze baba kukhona into ekukhuluma ethinta imoto man game number 2 ibisiphinde ithinta igama lakho wathi umoya engcwele wena uzazohlaselwa ngoba kunesikhathi la baba okwakufanele bese ngathi wena ubanjwe inkunzi kodwa ngiboni kuyinkunzi kunento okwakufanele bese ngathi yakhiwe ituli njengomuntu ongathi wena ngabe sivala isikhali kuwe ngoba kunesikhathi okwakufanele ulimali kodwa le ndaba isuke ngomuntu ozalwe ngo1987 yathi kulo yaseswini uma ula kuthi ukhuluma nami baba kukhona into ephakama kakhulu ebesiphakama njengomndawo wathi umoya engcwele ngabe silungisa indiki yakho nomndawo ngoba kukhona into isiphiwo sobungoma ngoba ngeke ngezwe mnidlozi inzuza yasemanzini straight ebuya bese ngathi imbatha wena wathi umoya engcwele kukhona umthi okufanele ngufune kuwe kube sengathi ngifuna umthi kodwa ungageza ngawo kube sengathi khona into edilika kuwe njengento engathi kodwa ungagcina nawe kodwa uphatha kwenye into noma uthola umnye umsebenzi kuthiwa phatha wathi umoya engcwele njengamanje uvaliwe kwase kwafaneka lento engathi eyamaphupha akho straight kunjalo dokotela ngoba izinto zami ayilunga ihlangani ngisabathe ngiyahlanganisa akulungi lutho ngiyabona khona into engicindezele awuzame baba ufike lapha kimi it's either esontweni noma esigodlweni kukwena okay hayi ngiyabonga kakhulu baba Nkosi kakhulu tata siyabulela siqhubeleke phambili esithabathomnye umphulaphula siva mhlawumbe ngabuthini nokwayiphindawo ungubani ngelixesha enqubeni siyakubulisa isintu sami kwizwi lomzansi mola ekhaya Tata kunjani? sikhona mama Khondo kunjani Ngiyaphila mama uthethe nokulunga amagogo ngoba ngikhethola umkhula njeke. kwayiphindawo nokulunga uva Uthe nokulunga elisikisiki kodwa ngisemezini. right yazi sisinokulunga ngelinye ilanga mntanami ngeke ngize ngikuhlolele kwipublic ngiyokuhlolela sibabili ngoba uyothi ngiyakuhlaza uyangizwa ngithini uthi umkhulu kimi ubona izinto zakho singakulungeli zihamba kancane wena wamosha uyazi uthi umkhulu uyalazi iqiniso kodwa ngabe ngisesigodlweni bengiyothi badla ngelinye ilanga ngiyofika mntanami kimi ngoba wena sisiwami kwakufanele bese ngathi namanje uyafunda mawufunda ngikubona ugqoka ijazi njengomuntu okwakufanele uhambe uzube ummeli noma uzube iloya kwangathi izinto zakho ziyama wathi umoya engcwele uma ngikhuluma nawe kuthiwa iqiniso uyalazi ngoba wena wamosha izinto zakho kodwa ngelinye ilanga mawuthi ngiyathi uyadideka ofika kimi ngizokutshela ukuthi kwenzakalani ngomhla kabani wawukade unobani futhi ubani wakutshela ukuthi yakuphi uyangizwa ngithini manje hey Ngiyakuva tata. ya sisiwami manje hey ngiyibeka ngesisoka lento uyayizwa ukuthi ngiyayibeka ngesisoka uyayizwa lento Tata ngiyakuva. Danke siswami ufike nje kimi siswami mawungathi uyadideka ngiyokubekela nje kamnandi ngithi mani ingani ngomhla kabani kwenzeka ukuthi ingani wona wafonela ukuthi wathi mnganami yazi akusekho kahle lana wase uthi umngani wakho no mnganami akuyiyekele kimi le ndaba ngizoyibona umngani uthenga ilungisa wayilungisa ngeyindlela usuyayisola nawe manje uthi moya ingcwele sisi ikhona into evuka njengolaka kuwe njengomuntu engathi ungazi uphatha isikhali ngesandla wena uke waxabana nenye intombazana wangathi uphatha isikhali ngesandla yathi inkulumo yasesibina ngazi mina sisi ngoba into zakho zimile manje asafuna mina kuya phambili ngoba vele wena wamosha kwangathi kodwa ikhonto yenzayo engavumelekile edlozini ekhaya kini Jesus Tata ngicela ukuthi bangalungisa kanjani tata? fika kimi ngoba kusafanele ngisho lento siswami mangayishonga lento ngeke isilunge fika kimi U1 okay tata ngifike ecaweni. ewe ungafika ecaweni noma ufike esigodlweni Okay tata enkosi ngiyabonga. Enkosi kakhulu mama siyabulela sibambe ababini bokuqhubela enqubeni siyakubulisa mhlawumbe sangakujoyina sanokuvuleka iradio enkosi kakhulu ba wenxalenye yenqubo masikubulise mola ekhaya molo mama kunjani Ngiyaphila njani? sikhona mama Khondo kubani kweyiphindawo Ngicela uba ngi-anonymous ngise-Cape Town. use-Cape Town njengoku anonymous mkhulu siswami ngelinye ilanga uthi umoya engcwele umuntu ozokusiza igama lakhe uzofanele kubusela amanzi igama lakhe uaphiwe uyangizwa ngithini Mkhulu. uaphiwe igama lakhe lo sisi bathi uaphiwe kufanele mawumthola lo sisi angazi noma umngane wakho noma kwakumngane wakho noma umuntu ongamqhelanga kuthiwa asifuna umentshisi mawuthathe lo mentshisi i-tix ezu7 ayilayitele phakathi ebese thatha lamanzi awabeke ekhanda lakho kube sengathi namanje ukhuluma nje umthandazo omncane kunento siswami ezawuhamba kube sengathi yalunga kuwe ngibona mina
uthola iboyfriend angazi noma iboyfriend noma iblesser elizohamba bese ngathi namanje lo muntu plana ukukuthengela umuzi wathi umoya engcwele kunomzi mani ozawufika kuwe ngoba kwayimanje ukhathazekile wazwa ukhathazeka kwezothando lakho awusazi noma uyaphambili noma emva ngoba ngizwe impi evuka kube sengathi akukho ukuphumula enhlizweni yakho uhluphekile umkhulu kunjalo lalela sisi uyeza endleleni usendleleni lobhuti kukhona umuntu kodwa manje lo muntu wangaphandle kwezwe ozothandana naye nawe angazoba umbambe kanjani wamfudumeza kanjani lo muntu uzokuthengela umzi kodwa thola lo muntu abathi aphiwe angazi ubani aphiwe abongile noma aphiwe lapha umkhulu amen amen Nkosi mama siyabonga kakhulu siqhubeke phambili iqhubeka igama layo sijothe kakhulu sithi izinto zami qhubeka ngene na ku YouTube channel ka Dr Kehlelezi ukwazi ukusubscribe ukwazi ukufumana nezinye intetho ezikhona iqhubeni siyakubulisa Monica Yebo baba njani kodwa inkosi nathi kunjani tata Ngiyaphila nkosi yami umenze mnguni lona baba nongoma baba Menzi Mnguni okay Yebo baba sacela ungihlole nkosi yami baba umenzi Yebo ikuphi la ekhaya kini okwakwade kunesibaya seinkomo sathuthwa lesibaya sashintshwa sabekwa kwenye indawo kunjani phela la lalela ke khehla lami uthi umoya engcwele kimi ukhona umuntu ekhaya kini owayekade efuyile uthela umuntu makadlule emhlabeni kwabangwa imfuyo kwaze kwabangwa nendawo yakhe uthi umoya ngabe ngifuna umama wakho bekufanele ngabakasekho emhlabeni kodwa makadlule emhlabeni udlula esephethwe istroke lithi ikhwezi lezulu ikhona into eyimbuzi game number 2 eyahamba kwangathi yaduka noma igcina intshontshiwe ngoba ni abantu abahluphekayo ekhaya kini ithi inkulumo yasezulwini 1997 kodwa baba ngomhla ka5 August kwakuyibirthday yami ngomhla ka5 August kunezulu elangena enxiweni uyangizwa ngithini manje kuwe langena enxiweni angazi ubani ekhaya kini baba onesithembu kodwa ngididwa ubaba ongathi ngaze ngithi baba omncane noma baba omdala ogangayo kodwa lo muntu wayekade nesithembu kwathi umoya uphetha amanzi amnyama edlozi njengomuntu engathi angathatha izinhlanhla zenu ngoba kwayimanje baba kuyakazeki mawuthi na uthatha umakoti noma uthi uyaphambili akuyeki khehla lami khuluma ngizwe baba kunjalo nkosi yami akiyeke phambili lokho kushoya kuyikho baba kunenze njani baba kuyofanele uzama ukusondela usuke kaNongoma uKhehlelezi useThekwini ya Nkosi ba siyabonga kakhulu dokotela ngelixetsha linomona mfondini wethu asibatshele abantu ya sibatshele lobulobo ukuthi ngomgqibho ngesonto ngecawa ngizobe ngiseMaritzburg okay mfowethu ekugcineni uNkulunkulu wazi wavuma ngamandla kaNkulunkulu wonke ama products kaKhehlelezi aseyatholakala eMaritzburg okay enumber 176 Peter Maries Street emva kwaseHome Affairs zonke izinto zikaKhehlelezi mfowethu uma umuntu usagcoba amafutha nje la normal abelungu abapheshe ongabazi usadlala nginelotion abathi ubheka mina engiyenzela abantu mfethu ukuthi benze izinto zenzeke nginama products from bath soap ngoba phela abantu mfethu bayasaba isintu sabo bafike ba bribe abelungu abalengu bafida lenkolo bathi Christianity basaba isintu sabo mina mfethu ayikho into engayigqoki ayikho imoto engayigibeli but ayikho umuzi awukumuzi engahlali kuona ngihlala nabelungu straight kodwa let me tell you one thing bayangihlonipha abelungu la engihlala khona bayawuhlonipha umuzi wami kodwa ngeke baze bangirobe ngisaba isintu sami ngisaba ukuphumela obali ukuthi mina ngiyinyanga lwamuzi mfethu umilo wenyanga ngumfundisi noma ngibasupporta ekutheni phela naku sithi phela siyakholwa egameni kaJesu amen uJesu angimazi iBhayibheli labhala umuntu okay kodwa ke siyakusupporta lokho mina mfowethu ngikholela kubantu bakithi abanjani abangasekho sikhule thina kuthiwa ekhaya izinto mazingahambi kahle siwe empepheni okay sishisa impepho okay ngomhla ka21 kuzobe kuSunday wonke umuntu uThekwini Cape Town Mpumalanga ngiyabamema abantu azidilike zonke izindonga bazobona uKhehlelezi leli jazi uligqoka kanjani ele professorship ngizobe ngigqoka ijazi mfowethu as uprofessor mfowethu wonke umuntu ngiyamema eThekwini mfowethu zonke ayidibane emahlabathini la engisebenzela khona wonke umuntu akafike ezobona uKhehlelezi egqoka ijazi lebuprofessor Sunday wonke umuntu akabamba isihlalo sakhe agqoka imask yakhe eMaritzburg
ukhethelezi uzobe khona this Sunday Kusukela ngo-6 siyabuya eCity Hall phakathi mfowethu sobe sikhona sithi na kanjani ngomhla ka27 ngicabanga ukuthi uzobe ku Saturday ngiseStenga eStenge Hall laseStenga lomphakathi ngizobe ngikhona it will be on a Saturday wonke umuntu akaphelele kuzothi next one elindelani ngizobe ngipememezela idate ngizobe ngikhona ngaselindelani wonke umphakathi ngithi mfowethu awube prepared amakhemisi ami avuliwe 407 Salmon Grove Anton Lembethe uma ungakaphumeleli ingoba uyangizonda uma ungakaphumeleli ingoba ukholelwa kumina uma ungakaphumeleli inkinga yakho nomona uma ungathi ukhethelezi ngiyamvuma ukhethelezi ngithi up ngokhethelezi izinto zakho uzobona your life will never be the same again impilo yakho izoshintsha njengamanje mfowethu ukhala istatus kakhethelezi mfowethu ngithi izinto zizojika zijikile wonke umuntu makangibona mfowethu ashu dokotela kunjalo mfowethu akugeji sithi forward ever backward never siyaphambili Sunday abangalithola ngithuba lokemarisburg ngo-12 o'clock ngizobe ngene esontweni emahlabathini eVerelem eyasezayoni lapho ngiyobe ngithi mfowethu isikhalanga siyaphambili akujiki mfowethu abafuna inamba kakhethelezi abasegoli 379 Bilikitane Street eSoweto Pinville ngizobe ngikhona Thursday ngisebenzela khona thathi inamba nansi inamba mfowethu ithi 066 00 266 33 inamba yaseSoweto le wonke umuntu ofuna ukuhlola eSoweto kuthi abafuna ukuzohlola eThekwini ngikhona every day abashayile number ethi 072 1234 976 noma bathi 063 051 7641 bayazi mfowethu ekseni ngo4 o'clock mawungangena ku Facebook page nyanga uDumo Mzo bangibona ngisuke sengilive kukhona lapho ngisuke sengikhona abafuna ukuhlolelwa Facebook page nyanga uDumo Mzo ngisuke sengilive kuzoshuba mfowethu bangakhohle ekseni bavuke Tuesday Wednesday Thursday Friday ngisuke ngilive njalo ekseni ngikuba benze njalo mfowethu bangene mfowethu otherwise office number 032 948 6017 bangakhohle ukungilandela na ku Instagram bathi nje kuphela bona Dr. Khethelezi Instagram bazoyibona nje nabantu aba 48000 kuyaphezulu noma bangilandele ku YouTube channel Dr. Khethelezi ba subscribe ungakhohle ku subscriber namanje buka abantu bangibuka nginabantu aba 1400 abangibuka live inkinga yabo abalayikanga ipage abangifollow na ku YouTube abakwenzanga lokho mabe ngihamba baye ku YouTube manje bathi subscribe uNkulunkulu akubusise mfowethu ngene exactly umuntu enze sure ukuthi magic oil wakhe mfowethu ukhona magic oil wakhe ungakushiyi nasemarisburg ngizobe nguphethe into ezobalula mfowethu magic oil u900 rand kodwa emarisburg mangifika each and every time la ngisuke ngikhona iproduct ngeke ifane nase pharmacy okay mangifika lela langa magic oil ngizowenza 500 rand emnyanga namanzi kakhetheleza zobe khona ne baba ka magic oil uzobe khona ne body lotion izobe khona yonke into kakhetheleza izobe khona Maritzburg asidibane Sunday mawungibona sithini ashu kunjalo Dokotela Nkosi kakhulu masibulele ixesha lakho mfondini nabakhona ke kwi-app abafuna ukuqhubeka ebathole nazo ezintetho asithi mfowethu Monday futhi asiphinde sihlole Monday ngiyacela mfowethu unginqamule ngisasemandleni okay na Monday next week ngicela sihlole hayi ke mphulaphula uyazivela ke ngomvulo sizaqhubeka kwi-page elifanayo danke mfowethu Dokotela Nkosi kakhulu masibulele ixesha lakho sidibona khona ixesha elizayo ngelixesha